Nendodi kuyikhaphela kodwa yakhile ekhaya. Nendodi hamba ngemoto kodwa yakhile ekhaya. Imali ye-apita uwakhe umuzi abantu bengiphethela. Yenzisisa awungithi ugcina uthi wavela wathula. Asamba disaster man, shanje. Gijima. Udizastar umiphambi kwenu ngiyayifikela nje nami ndimama Skandi. Kodwa ke uthando lwenu ayi lungithusile. Benganazi nothando olungaka mina. Bafowethu ngicela ukusho ukuthi ngomhla ka-29 April silapha ukukhuphuka nezakho bafowethu. Angithi sonke siyaya. Usibizile ungelovisi sonke siyaba bafowethu angithi. Ngiyabonga kuba ngicela niqhubekeni nidownload umusic wami. Ukhona online ku-Deezer, Spotify, Apple Music, iTunes, Google Play. Cela bafowethu niqhubekeni download uthi Dizastar imali yekhavela uyayithola. Uzayizwela nawe laphana. Uzayizwela nawe bafowethu ngiyabonga kakhulu.